Kuzwakala kuyintokozo kubalandeli beGcokama Elisha ngenxa yendaba eyivelayo engamahlebezi ezithi uMcineka noGengcoba bazovela ohlelweni ushuni kaMaskandi okuwuhlelo kaMthandeni Igcokama Elisha Manqele. Uzokhumbula unyaka ka-2022 uze waphela kungacacanga ukuthi phakathi noMcineka neGcokama Elisha kuhamba kanjani ngoba kwagcina kungazwenwe, wagcina uMaskandi sengathi uhlukene kabili. Lezi ndaba ziwajabulisile ama-Red Nations, lokho kuchaza ukuthi uMaskandi usuzobuyela futhi uphinde ubumbane njengaphambilini. Akusezukuba khona ukuthi ubani ubhukhwe ubani, ubani akabhukhwanga ubani, ubani kumele engayi emcimbini kabani. Leyo nto leyo izophela kuqhutshekwe kushawe ingoma. Oh, siyabonga weMcineka nkulunkulu wami, kodwa shembe siyabonga bakithi nalo ubumbano. Hawu madoda, nalo ubumbano emabhinceni, nalo ubumbano unyaka ka-2023. Hawu bafowethu, ngathi kusazoba mnandi nkosi yami weshembe nkulunkulu wami. Ngiyafisa nje ukubona Mcineka ninoGimfo kaNgcobo. Ngiyafisa ukunibona nje isithombe sodwa nihlangene neGcokama. Kanza kwethu nakho ubumbano bafowethu, thina semva kwenu, nini eniphethe lapha koMaskandi, nini abahleli bemcimbi, nini okumele ngampela niqinisekise ukuthi ngisho ngabe senilele kobandawo kodwa umlando wenu uyokhulunywa ngokuhle, nikwenzile ngokuhle ekuhlanganiseni isizwe samabhinqa, ukuhlanganisa lesizwe. Uyazi isizwe samaskandi masibumbene ukuthi koyiwa kude kakhulu. Sibona uRed Nation, sibona uBlue Nation, noMcineka, uGengcobo, uNgizo, Mfokamcunu, uKhathito, Mfangobe, ninonke nje nihlangene, yabona niyasihola isizwe sethu.